Eyi liyashiyashiyana bafethu, khona ngempela olunzima ukuthi uma uthi uyalibheka noma uyalilalela ubone ukuthi uyabona la inkiyankiya le ebhekene nomuntu osuke elethe usizo kwena. Kuyinkinga engibhekene nayo esengizama iy'khathi ey'ningi ukuyilungisa, angikhoni. Yebo ma. Ngo-2020 ngakhulelwa, ngazothola ngino-6 months ukuthi ehlahle ngikhulelwa amathini, kodwa futhi athola eno-3 months. So usho ukuthi asethathe isikhathi esingango-3 months more ngiphila nabantu abathule ngaphakathi esiswini. Udokotela ngangiye kuye ngoba ngangiye kwi-private doctor, kahle kahle ngangiyobheka ukuthi ngikhulelwe mntwana muni. Wangithatha wangiphuthumise esibhedlela wathi wonakele. Wangifika esibhedlela cishe ngabona udokotela abawu-9 belokhu besho into eyodwa ngingakholwa ukuthi ngempela kuyiliqiniso lokho. Bangisusela umhelo. Babesho ukuthini odokotela? Besho ukuthi abantwana abathule beno-3 months esiswini njengoba mina ngizothola ngino-6 months. Wena ububezwa bekhahlela benyakaza noma? Hayi cha, khona ngoba bengihamba ikliniki bengitshela ukuthi umntwana o-right, yonke into e-right. KwakuLesithathu ufike esibhedlela kwaze kwashaya uLesihlanu kungadedeki. Nakwathi ngoLesihlanu umntwana wavela kodwa engadedeki, engaphumeli ngaphandle. Everything uma ngiyogeza kuba yingcucu esale emanzini. Ngoba uLesihlanu sabathi sonto, uMsombuluko baze bafonela i-specialist ukuthi cela sizongilekelela ngoba odokotela babekhona esibhedlela babesaba. Odokotela bangithatha bangiphuthumise etheatre bathi ayikaze yenzeke lento. Abafike etheatre bafike bamdonsa nge-vacuum ukuthi akwazi ukubuyela ngenzansi ngoba ngangizwa ukuthi esifubeni la akusaphefumuleki, uyaqhubeka uyakhuphuka. Bamdonsa-ke nge-vacuum wabuyela ngenzansi. Okwathi ma ephuma-ke waphuma seyama-pieces. 2022 ngakhulelwa athola ukuthi futhi amathini. So baba yedwa. Yebo. Leli linye lathula nalo, lathulela ngaphakathi u-6 months. Bangidedisa bobabili-ke ngoba sethule lokwathi uzothelela lo osaphila. Akhulele ebhodleleni, naye lo owathulela ngaphakathi angikhonanga ngiyomtshala ngoba ngangisagade lo osebhodleleni ohamba wayotshalwa ekhaya. Oh okay, bamdedelisa ekhaya. Yebo. Okay. 2022 ngakhulelwa athola ukuthi futhi amathini. So baba yedwa. Yebo. Leli linye lathula nalo, lathulela ngaphakathi u-6 months. Bangidedisa bobabili-ke ngoba sethule lokwathi uzothelela lo osaphila. Akhulele ebhodleleni, naye lo owathulela ngaphakathi angikhonanga ngiyomtshala ngoba ngangisagade lo osebhodleleni ohamba wayotshalwa ekhaya. Oh okay, bamdedelisa ekhaya. Yebo. Okay. Yebo. Naye kodwa futhi amathumba ayengaphandle. Akhishwa amathumba. Yo. Bamtshala ekhaya likabani? Lapho noma likababa? Ekhaya lami. Angazi. Ekhaya lami. Okay. Ngaphuma nalo
bengihlele naye esibhedlela after a month. Yes. Ngahlala naye ekhaya. Uthe ma kuphela 3 months waye-right enganalutho. Wasukela kanje wakhala ebusuku ngo-8. Ngazitshela nje ukuthi umntwana uyakhala, kwangase umntwana okhalayo. Wakhala nje kusukela ngo-8. Wakhala waya mangithi ngiyamthatha mina. Uyakhala uyabaleka kumina, uya kusisi wakhe lo mdala. Mayethi kweno 3 months. Mayethi uyamthatha usisi wakhe uyakhala uya kulo munye. Kushuthi nje endlini wayishintsha sobazazi. Wakhala kaze kashaya u-3 ekuseni. Wathula ngo-3 ngizitshela ukuthi uthwele ubuthongo. Ethi cha uyashona. Mangiphaphama ngo-5 bengicabanga ukuthi umntwana uzumekile ngoba besingalele sonke lesikhathi. Ithi ngiyambheka umntwana ukuthi ngo-5 ngiyazi isikhathi sakhe sokudla. Waya ngangivusa mangithi ngiyathola umntwana. Ubuchopho uphuma ngamakhala. Igazi ngendlebe nangomlomo. Yonke indawo la kunembobo khona. Umntwana uqhuma igazi. Ngamsola. Ngacabanga ukuthi mhlawumbe khona nje into ayenzekile kuye. Ngangacabanga ukuthi ushonile ngoba bengamazi umuntu oshonile ukuthi unjani umuntu mayeseshonile. Ubeshisa. Kodwa futhi ethule ngaphefumula. Mina mangicabanga ngizwa kuthiwa umuntu oshonile uye abantu. Ngithi mina gogo lo mntwana uyashisa. Kusho ukuthi lo mntwana uyaphila. Athi lo akasaphila. Lapho umntwana uyaqala uyavuvuka. Nempahla ayigqokile lezi seziyamtsinda. Kodwa still akabandi. Kaze kwashaya 11 lothi umntwana ukubanda. Uyaqhubeka uyakhokhomela. Ngakusasa-ke ekhaya manje kuseni? Ngalo lelo la ngingaphaphama ngalethula. Yeah. Afike imoto yamthatha. Ahamuse emakhazeni. Mayefika emakhazeni umntwana waqhubeka futhi akhokhomela. Angibiza basemakhazeni ukuthi ngeke lo mntwana into eyenzeka kuye bayayisaba. Bacela ukuthi ngize ngizobheka umntwana kwenzakalani ngaye. Mangifika vele umntwana uyakhokhomala. Bathi hayi lo mntwana kuzomela sheshe simngcwabe ngoba naba bazi ukuthi kwenzakalani. Mangiphumile ngisayolungisa izinto zokuthi uyangcwatshwa mangibuye umntwana. Umntwana usanoboya ebusweni uphendukile umnyama ngathi ifene uyasabeka. Mangithi kuye umntanami lo kuthiwa uye sisi akekho omunye umntwana esinaye la sireserve umntwana oyedwa namhlanje. Kodwa umntwana ngimona ukuthi lo mntwana akuyo wami lona. Bathi ayisisi yena umntwana asinayo omunye umntwana esinaye thina. Ukhukhumala khona ngosuku olulodwa neboya zivela ngalosuku olulodwa. Yebo. Zazi-ke lezi boya? Umzimba wonke wayesengathi ifene nje.